Ya bafowethu, abantu angeke bakhulume ngawe usaphila. Abantu angeke bakuphoste usaphila. Bazokuphosta uma usufile. Uyazi why? Ngoba awukaqedi. Sokuphostellani, sokhulumelani ngawe usaphila ungakoqedi. Why kumele sikhulume ngomuntu ongakofiki kwi-winning point? Why ufuna sikhulume ngawe ungakowini, ungakofeli? Sokhulumani sothini? Uyazi why abantu bekuhleba uma wenza something? Ngoba lihlebeke itshe, kodwa sifike sihlale bhekwana. Sihlebe lo onyakazayo ngoba uyaphila. Wow. Ngeke ungizwe ngoba uvalile la. Uvalile. Yes. Sikhulume umuntu ongakoqedi. Asimhlebe umuntu oyitshe.